because lo ababa mina into ayisho kumina ukuthi nje wena uzothola amathekeni ufike ushaye mulahle lento le uyenza phelile and nakona into elula ngoba vele ngiyabona nami ukuthi hawo amawazawaza phela nawo so lo ubaba lona lento le mina ngayema ukuthi okay kushuthi mengishaya la ngichitha kungena imali ngishaye la ngichitha kungena imali so mina sengigijimela kuleyo ukuthi mina lo angimbamba ngimdedele ngimshaya ngogwayi emshiye shaya ngogwayi that is why ungenanto ekuthiwa ukuthanda yes Nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda enhlana sezansi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelele le Black Life TV igama lohlelo impande zama-Afrika igama lami uKing Sikhaka ngolapha kaluqa ngamukele nonke ngobuningi benu ngithemba ukuthi niyaqhubeka na subscribe niya-like niba umndeni wethu okhulayo usuku nosuku sibonga ithuba nokuba nani nje nokuyinikela kwenu ukuthi nikhulise lolu hlelo ngalendlela enikhulisa ngayo indlela yethu ke ibheke straight ku 1 million subscribers ngethemba lokuthi nizokwenza lokho okumele nikwenze lapha emakhaya sibonga kakhulu sibingelele isihambeli sethu ke esinaso namhlanje siza ukuthi ngabe ubhuti usivakashele ngani mntaka baba yebo bhuti yaphila ngana wethu hayi akufani kona hayi sibonge mfowethu ake sizwe igama nje nesibongo ngiyazi ababukeli bethu baye bacomplain abathanda sibuza nana amagama nayibonga kodwa ke asikwazi uqala inyathi ukuxoxa nomuntu singamazi uthuba hayi lona waka uphuma ngala kwesanqamalala enkandla mfowethu njengoba ungoinsizwa yakho phakathwayo nje ubekwa yini la ngoba masizela sosodinga inkinga zabantu ezithinta umuthi nokuthwala nazo zonke lezi zinto sithathe nje usibeke kutheni lapha enkandla ukhula ukhulu insizwe enjani enkandla ngigule ngiyinsizwa eziluselayo nje kodwa ke bengilusa kweza kamakhelwane inkomo ongafuyiwe ekhaya ngingafuyiwe ekhaya okay ngokukhula ngikhuliswe umama ubaba washiya khona ngisamncane osho ya into kanjalo nikhula nje nikhuliswa ikhehle hayi umana wayehlala naye ubaba okay so ubaba wasiwashiya emhlabeni sasala naye oh nasa noma ubaba washishwa wahamba yebo okay wena ufika kanjani ethena ulusa emzini abantu isiphi isimo sakuphoqa ukuthi ungene lapha ekhaya sike sanenkinga yokuthi sibe nemali engekho yabo ebesiyithola ile ukuthi mhlawumbe mekuthengwa imbewu nalokho ukuthi ikwazi ukutshaleke uma ehambe yodayisa so ekudayisweni kwamabe buya nalawo masenti mina bengumfana ngizalwa namantombazana ngititwa njalo ngibona ngihle titwele ukuthi libe nemali engekho ukuthi into enjalo usengiyakhumbula usho ukuthi nani nayo imali kodwa enganeli idinga ekhaya yebo kuwena umfana kunamantombazana mangaka amantombazana hayi mabili okay bese kuba uwena mase kuba yimi right endaweni yokufunda ke kwakuhamba kanje endaweni yokufunda so ngangifunda khona ngasemakhaya kunendawo ekuthiwe ise fire station khona indawo ekuthiwe ise fire station ngafunda la khona then ngase ngazama ukuthi ngiqhubeke ngize ngala emaThekwini simo esasixosha emakhaya sinoma nabosisi bami yeah so sase safika ngalana wase wazama uma ukuthi engifundise kulezi izikole lezi zabezulu kwase kuhamba isikhathi wasebenza namandiya so amandiya akhasathi azocela ukuthi engiregister kulezi izikole zabelungu la eThekwini efana no Hans Road so mesifika khona laphana kwaba nenkinga ezithize but esikoleni ngangifocus inkinga kwababa ngane engangihamba nabo mina benzana abangani babe right makuba bona umuntu mekuthi mewukuthi umuntu wena bafu uphuma endaweni right mekuphuma isikole yena ungena emotweni sure mina ngiyahamba ngiyoshaya isitimela uno driver wakhe mina ngiyohamba ngiyozama isitimela so ekuzameni kwami isitimela abajita agcina sebona nawe hayi lona akekho right yabo
sazama safunda ngazama ukubekezela isimo ekhaya ngazama ukubekezela ngabona ukuthi uma kuba wrong lapha nalapha ngikwazi ukufinyelela kulesazinga because nami phela ngangumuntu othanda kube i-level ibe right because ngangibonela kwabafowethu la so ekuboneleni kwami kwabafethu sadlula saya kwindawo ese-high school ngikhuluma nabo labafethu ngahamba mhlampe nabawu-2 kwabangani base-primary so labafethu sabalichaza udaba angazi noma libona bakuthathaphi lokho so ekuchazeni kwabo lolu daba lo ngabona ukuthi yazi ukuthini nami yazi lento ayishiyo lo fethu lo ungathi ingenzeka because mengikhumbula kahle saqale sakhuluma indaba zama-Illuminati kanjalo bona ngoba baphethe amafoni ka-smart bayakwazi ukuyiguglisha lento bayibonisa then nami ngase ngayibuka ke lento athi hawu imali engaka itholakala kalula kanje wathi lo fethu no wena ungakwazi ukuthi uyenze lento kanje ngazama ke online ke siregister naye ngefoni yami mfowethu yabo befona abantu this and that singakusiza this and that yabo ngithi mina hayi ngeke labantu bathi ngizowaphesheya what if bazonginquma mfethu ngcono masithola umuntu wala yabo bathi ubafo hayi yazi ukuthini kulezo zinto sozama izinyanga yabo bangizama ke mina ekhaya ngithula ngimtshela uma ukuthi kwenzakalani la mina ngibuka isimo sami ukuthi kona kuyabheda kodwa yazi ukuthini lento le ngathi kuzomela ukuthi izoba i-option iyona option right simtholeke omunye ubaba nobaba lo ekwazi ukuthi engisize yabo esifana nami yazi into engizoyidinga kuwena cause uyasho ukuthi usasesikoleni zama noma u500 yabo ke kunjalo so lo mfethu ethini wena bafuzo banawo yini u5 ngithi lutho mina mfethu uyazi nawe ekhaya kanjani ethi khulileka mina ngizokuzamela kubaba ngizokwenza as if thina sine trip esikoleni enginika imali then wena mase sihamba nawo sihambe nayo uzubona ukuthi abangani banjani uyangiphelezela impela yena akayenzi lento yenziwa yini ufaka wena kanti akazangenena kuyona hayi lutho yena kubo ba right akayidingi yonke lento akayidingi but uyayazi ukuthi ngasebenza bangasebenzisa wena exactly kahle ufuna ukubuka kumina ukuthi kuzokwenza fethu all right yabo then after that sambe nalo mfowethu lo mesamba nalo mfowethu fike ngisethela izinto laphana esho lo baba uthi kodwa usayingane mfana kodwa ke khona ngizokusetha ngazo because washo ukuthi angifuni into ezolimaza umndeni ngathi mina hayi okay ayikho inkinga baba ungangisetha as long as isosizakala asathi angishaya ngezinye izinto ke ngijinika ezinye izinto athi okunye ngihambe ngiyogquma ngiphalaze kanjani mase ngabuya ngosuku lesithathu ngize kuyena sengiclean hayi ngabuya kuyena futhi ngosuku lesithathu sengizenzile lezo zinto hayi wangenza ngalala kuyena ngavuka ngakusasa hayi sayikhomba ekhaya nomfethu wayakupho yabo then after that sesiye esikoleni yabo sesifika esikoleni siya relax mase relax nalo mfethu engibuza lo mjida wena uzizwa kanjani manje ngithi mina yazi anginalutho mfethu kodwa ngiyile la ngiyakhona and futhi ngiyenzile lento engimele ngiyenze nawe ubonile ethi yena hayi relax mhlambe kusazokwenzakala kusekusha exactly ngiqale ngenye intombazane engayishela yasesikoleni ngangiqala ngiqa ukushela ingane nemali okwakuthiwa uncama lengane lena mengiyishela ingivume nje fast ngisho namuthi kanjani ngikutshena ukuthi ibafo iugesi esikoleni sonke yabo so njengoba igesi esikoleni sonke bonke bazobuka mina uthi lo mjida lo akanalutho lengane ifunani kulo yabo hayi ngirealize ngithi lo mjida lo ingane mangase kuthiwa ngiyise edladleni kunganenkinga ngoba lengane izofika ibuka ibackground phela isho ukuthi lo siyoyo lezi ngase ngathi mina ngisacela ukuthi mfethu ungiboleke indlu kuwena because mfethu uhlala la eMeno Garden yabo ngithi ethi yena hayi relax mfethu izindlu ikhona ngaphandle mhlambe zu2 or 3 choose my curtain yes iziqashisa izingane zala Howard yabo ethi yena wena relax ikhona free ngizokufaka kuyona as umuntu ongivakashela ekhaya yabo hayi sambe siyakhona nomfowethu relax kube mnandi then after that
ifike lengane le ayi ingane ngiyibamba ngithi 1 2 1 2 engiyibona ukuthi lengane isanokugoloza kusho ukuthi ihamba ngendlela yokuthi yona ekhaya bathi yabo ethi lo mfethu hayi kohle wona ngeke ukuhlula ukulahla lengane le bamba la nawo 2 clip yabo thathe lo 2 clip angitshela ngane ukuthi angisathi ishwe ngala eThekwini yabo vele kuseduze ufike ngithenge lo uMaKFC yanyana ngididise nami inandi icofi exactly phela ngesicele la sure yabo ngibuye na ingane kamnandi sesiyafika ingane nawo ibona ukuthi okay kusho ukuthi nalokho right bastard right dewa sengiyafika la ingane siyangivulela amathanga ngiyashaya yes sir ngitshela ukuthi kusukela lapho bafunga ngasabambe imana wena lapha ngesikhathi uyothwala wawuthi ufuna into kanjani mhlambe ugcina ngekho clear lapha lapana into engangiyofuna ngingaphosisi nje mina into engangiyoyifuna indaba yemali that's all sure because thina nje basasibuka lezi zinto zomalume nazinani mina into yangidonsa nje imali indaba yes indaba okunye nokunye ngayijana ukuthi kuyobonakala le so now somshayeleke lo sisi lo onemali yes sengimnembile lo sisi sengirelaxile yabo sengiyafika esikoleni ngiphinde ngivuke lo enye ilihlo nako okunye yabo ngiphinde ngimnembe futhi yabo lo mfethu lo ngibuza ukuthi efethu kanti lento lena esihambele laphana wena usabe right ngeJapan ngithi mina mfethu angazi usanayo inamba lo amkhulu mfethu ethi asimfonela simkhebula umkhulu kamnandi baba yazi kusekuphela izinsuku engaka manje lana akusenze kulutho ethi yena wena relax angithi wena ngakutshela ukuthi wena kumele uhambe ulale namantombazane wena isithwalo sakho ukuthi uzokwazi ukuthi ulale namantombazane dithama uyishaya umulahle lento yakho khona uthola imali wena yoba mafendane hayi khuphuka mafendane ngiyazi alright so wathi mina njengoba ngizoshaya amantombazane ukulahla lento yami lapha mina ngithatha inhlanhla yayo okay kungena imali kumina sengambuza ke mina lo ngizanana naye phela sengishayile umnandi and right yabo manje mina ziyaphela izinsuku dololo ekhaya nje ngiya ekhaya njengengane ngiphathisa labo 5 rand sengisizwa abafethu la ethi wena relax sure ngiqhubekeke nempilo lengane lese ngiyibonile esibili esikoleni ngiphinde ngiyibize yabo mengithi ngiyisemeno ithi lengane ngesikwazi ukuthi isemeno sacela ukuthi siyekini mina because ngiyangibona ukuthi wena musuka la uyagibela yabo ngiyibuza kanti wena uhlala lapha ithi mina ngihlala eMlazi yabo wena ugibela ngakumina lapha station sesitimela yes ngithi mina okay ayikho inkinga sithi shwe edladleni yabo sigibela isitimela shona edladleni mesifika edladleni ioledi liyambuza ubani lo ngoba phela wona ngikulandele emafama ukuthi sizoqondisa izinto manje wona masuphuma ngokuthi usuhamba namantombazane decent days hayi ngimtshela uoledi uthi yazi ukuthini ma bengisacela mina ukuthi lo kube uyena esizama ukumqondisa mhlambe kuyohamba kahle ethi uma ayikho inkinga yabo lona ngiphakeleke lo phuthe ngiliphakala lengane le futhi understand ingane yabantu kamnandi yabo ngithi mina seyoswisha ngalana emakhozi sizama ukuthi sihloniphe indaba yakho ngesilale nawe endaweni eyona ethi uma hayi khuleka lalani la yimi engizohamba ngiyolala lapha uma usesabani ihlazo phela ngoba silala kwitsegetseke yabo uthena silale ngala exactly kanti akazi indodana iphekwe sithwala bengenza njani ngoba phela ngeke umtshela umuntu omdala bafo izinto ezikanjalo kwanawo umubhuti wami omdala ngeke ngikwazi ukukuchazela ngicamela ukuchazela umngane nami lo esilingana naye yabo then ngiyenze lento nalethekeni le yabo mina ngazi ukuthi mina mengishaya kuzolokho kubuya inhlanhla so abantu engiba emile abantu abanani abanemali yeah because ngeke ngivele ngishaya umuntu engikhule naye la sishushuluza naye la yabo then ngishaya lengane le ingane iqala ukuba serious after a week ingane siyaqala yangikhulumisa indaba engazazi yabo lena ithi mina angisakwazi manje ukuthi ngihlale ngaphandle kwakho decent debt yabo then mina ngithi ngathi sekuzothanda ukwehlela ke lokhu manje ngoba ngizima yabo
because ubonile mfethu ukuthi mina ngihlala noma kanje ngisacela ukuthi le ndaba siyikhiphe distance yabo yathi ngani hayi ngeke mfethu ngeke sikwazi mina ngizoza kuma wakho uma ungibonile vele decent that ihamba ingane ifike edladleni ifike nje ngokuthi badlala ukuthi iyamemeza yabo ukuthi sacela usibani kanje ethi oledayi ngene leyo nto akusamele uyimemeze ona siyakufaka la ekhaya mina kukhona enye intombazane efikayo la ekhaya wena siyakutshela yabo ngibuthi le ndaba ngathi ithanda uba serious kodwa ngisamncane wena vele kena onke le story lesi awukho emathandweni angike emathandweni emyami ukuthi mina lento uthi lona uthwele ushaya impala uthola imali mfethu so now uma sekwenzeka ke just to fast forward ukuthi lo sisi uyabuya ezedladleni then wona uyishaya ukuthi ahlale edladleni vele yona aim yakho ukuthi uyayithi lenyanga uzoshaya abantu abangaki ngosuku mina ngeke ngichazeleke kakhulu laphana because ngangakho like aware ukuthi lana sizokwenza into enokujula kanjani mina ngiyitshena ukuthi nje ngoba nami ngisawengane yabo ngithi hayi yazi ukuthini la sofuna imali decent debt umfethu unginikile imali sohamba sikhanyise kwenzeka izinto ezenzakalayo finish and clear because lo ababa mina into ayisho kumina ukuthi nje wena uzothola amathekeni ufike ushaye umulahle lento le phelile and ngakubona into elula ngoba vele ngiyabona nami ukuthi hawo amawazawaza phela nawo so lo ubaba lona lento le mina ngayema ukuthi okay kushuthi mengishaya la ngichitha kungena imali ngishaye la ngichitha kungena imali so mina sengigijimela kuleyo ukuthi mina lo angimbamba ngimdedele ngimshanga ugwaye ngimshiye shanga ugwaye that is why ungenanto ekuthiwa ukuthanda yes into kanjalo so now sayiphikile theke ngizohlala edladleni impilo yakhe iqhubeka kanjani ngoba phela wena uyimisela ukushaya udlu ukhopha kanjani le theke sisedladleni yanginika bona umzima because ngaze ngadecide ukuthi yazi ukuthini since ngisalindile lento lena ngisacela ukuthi ngivele ngiyivale esikoleni lingazi kodwa iOLED mina ngizoba umuntu ukuthi iOLED kumele nginika leyo mali elinginika yona ngihamba mhlawumbe ngiyijikele Samuel hambele emsebenzini ngibuyele ngizendlini yabo lo noma engaya esikoleni vele uzwa ngami yabo nakhona futhi wayengisaba ukuthi ayazi ukuthini indoda engayisaba indlela aqeqesha ngayo kusho naye ku so lokho isamba leso sikhathi ngilokho ngiyenza leyo nto agcina sengibambekile osisi sebesho sisi uthi hayi yazi ukuthini unhlakama akasayo esikoleni sesiyambona ukuthi sithi shwi sonke mhlawumbe bona because babefunda eduze bona mina ngangithembekile because esikoleni ngangishayile yabo mebeze eduze mebebuya esikoleni wakuthiwa isandla sonke mebebuya bayabona ukuthi hawo khona umuntu obela kushuthi usaphumile uyegengeni yabo bagcina sekubambile ukuthi mina bafike bangiceba then after that lathi OLED okay ngiyakunika ke ilokhuzi ilungelo ukuthi ihlale ekhaya kodwa ngisacela ukuthi wenze into ehlakaniphile yabo then mina lokho ngithintana nobafo ngale yabo ebuya ngivakashele futhi edrive imoto yakuba yabo leyo nto kuze kuthiwa naselokishini uthi lo mjito usezwana nabantu aba right manje decent days kanti uyabheda hayi kwangokudlala then isiqhubeka le ndlela le yenzekalayo ukuthi ngilokho ngithola amathekeni ngithola amathekeni sewashintsha ke manje sengiphuthuma lo mcebo yes ingakho sengihlele ekhaya sengithola yonke ichance manje yabo ngishaye ngibona no man yazi kunokuthi kwenzeke la kuya ngokuba worse sure because manje ekhaya lami iOLED nje balizama lapha emandiyeni liyakhula osisi bayafunda mina ngihleli angenzi lutho angeyozama kwayitoho because ngithembe le ndoda phela yabo naye ubafuhleze ngibuza ethi kumele siphindele kuyena umuntu ngithi mina sophindela kanjani umuntu yini esizoyichaza ngoba washo ukuthi sabatwana thina yabo shuthi thina sathi risk wrong yabo manje inkinga yami ukuthi lento usungayikhipha kanjani yabo because manje isishaya ngisho nasedladleni yabona edladleni mafandana yabona edladleni senginakho ukuthi mhlawumbe usisime ukuthi uyaclean uyayidasidela mhlawumbe ngivele ngithi ngiyahalela lapha yabo kodwa hayi ukuthi kusho mina ilento kushuthi ilizo lezinto lezo
cause mina ngakhula naye ngimazi ngisho enquni sidlala naye sishushuluza siyobhukuda emfuleni yonke leyo nto yabo kodwa mase kufika kuleli zinga mina sekunokuhlalela usisi wami yabo lo oyedwa angifuni ukuqamba amanga yena oyedwa ngambamba ekamereni yabo udadweni ngathi kumthinta naye waba nalowo ma feelings ekubeni nalawo ma feelings sagcina sesikwenzile phela noma kuyiphutha kodwa sagcina sesikwenzile ekukwenzeni kwethu mengithi lo muntu uzomtshena uma yabo usushaya namahloni noma kudliwe ekhaya yabo mekudliwe ekhaya wena usuyaba namahloni ukuthi udadweni enqono ukuthi manje kuzokwenzakalani la yabo naye futhi ayithule sikuphinde futhi nangakusasa yabo kwagcina sekuyihabit yabo nakho-ke manje nalo munye usekhulile useshaya ugrade 8 ngiphosisa ugrade 8 yabo mekushaya ugrade 8 naye sekuyahlosa amabele sengiyabona yabo seyahamba uyohlola manje sekumele phelezele ubhuti wakhe mina omdala yabo sengifike lapha ngiyabona kuyahlola lokho hayi ngeke lo uthi ngimdressele kancane yabo hayi ukudlala kancane ufike lesi sikhathi sokuthi kumele kugezwe makugezwa uma akakabuyi emsebenzini mhlambe sisigeza ngo3 mase siyayivalela endlini ema esifice sonke ekhaya yabo mesigeza lona kubuye kabili kathathu ngisho ukuthi hayi yazi ukuthini la zilimaze etsheni yabo ngimbambe ngithi 1 2 ngithumela abaseshi ufike kuvaliwe lapha hayi ngizama indlela yokwenza yabo lona mengidlama indlela yokwenza ngimbona ukuthi uyakhala kodwa manje ngiyitshenani mina ukuthi yazi ukuthini lo muntu akakashawa inhlanhla ikhona la yabo mhlambe kusamela ukuthi ngishaya umuntu okuyena mhlambe mina ngishaya abaronke vela ama video mhlambe wona ufuna washaya so lizothola inhlanhla so dadweni lo ubona kahle ukuthi ngisho ngakhala umiye because kakukanjalo cause yabo kumthinta kwami ngabona nami ukuthi lento lena akwenzeki kodwa manje mina ngizoyenza ngenkani yenzeke yes sure kuze ngizozama lenhlanhla phela yabo ngimthinta ekhala impela kodwa ngagcina sengibhodlozile yabo ukubhodloza kwami angikuthandanga ekugcineni because kwakusekumele ukuthi kuwasha amashidi fast uma before ifike ngoba ade sengishilo ukuthi thina sigeza ngo3 uma ufika ngo4 leli cala ngilenza ngobani ngo3 uma ufika ngo4 kanti labo sisibakho bonke makwenzeka lezi zinto akekho nenkingi ukubatshena ekhaya ukuthi mhlawumbe elokho ekusonga ngathi uzosha ekhaya wara hayi lutho ngifuna ukuqamba amanga because lo oqala ngangishilo ngicabangela ukuthi yabo ngayibhadluluka kusadliwa lo muntu lento leso mina ngizokwenza njani yabo wayithulela nje futhi yabo okusho lezi zinto lezo nazo izona eseyibabamba ukusho ukuthi yes yabo kanti mina lezi zinto ngisabheka azikunike imali lutho futhi wenza amacala ngenza amacala kuphela akho sesu hayi sisasikho asikho isisu mfowethu angifuni ukuqamba amanga kuloko isisasikho kodwa manje inkinga yami ukuthi lento lesengiyenza ngisho noma sengasathandi nakubantu abarong because osisibami phela abantu efuzo ngaba mina ngiyabavikela kodwa manje mina sengibathinte sure ngoba ngisho ukuthi nezingane ezivakashayo ekhaya like mhlambe ezomalume banibani konke mfethu emsebenzini lutho phela angithi angisebenzi kwayona umsebenzi mengithi ngiyawubheka nje bade ngichaze ukuthi mina ngivukela nje ngithi qa yabo ngoba sengithembe lento ukusho ukuthi ivala konke nenhlanhla leyo nto umngane wami kwahamba isikhathi nje ngafiki waze wajwayela kusho ukuthi yabo engingakusho lokho because mina ngangingenayo ifone so inamba yakhe into engangenayo yabona so kwahamba kwaze kwajayela naye wabona na ukuthi akusho ukuthi be useless lento besizoyenza yabona lento kushuthi lo muntu broke vele yabona lo my sister lo oqala kwemnandi kubo wagcina kanje lapha esehlala edladle hayi sahlala naye kwabo ngathi kumakotanyana lokho
kodwa manje naye phela wabona ukuthi ubani ongaqhubeka noSkhotheni. Sure. Yabo. Because ukuqhubeka noSkhotheni lo muntu uya kwisikole siyafunda. Ekugcineni lo muntu muthi uyombheka akasebenzi. Qhuma ama-complaint already la kuseyaqala liyakhala manje ukuthi hey manje akatholi imisebenzi decent debt. Wabaleka usisi wabantu uyabona. Nami ayingekho into engingayenza. So ngaqhubeka nokuzama ngendlela engizama ngayo but mengithi ngiyobheka umsebenzi akwenzeki lutho. Yabo. And nalendoda inamba yakho ngayibhala phansi mengithi ngiyamfonela sengablock. Ngimfonela ngenye inamba sekwenzeke ezinye izinto. Manje ugcina usungazi ukuthi nakhona kungenzeka kanjani ukuthi mhlambe lento le yenze ngenye indlela noma imina esengenze into ezwrong noma mhlambe kanjani. Umtshida wakho lo ngasamthuni. No iyo le ndoda le yasisiza. Oh le yanikeza le nto okay. Because inamba yanganginayo ephepheni yabo. Mengithi ngiyazama ukuyifonela ifoni ayibanjwa. Mengithi kanjani sengamphinda iyablock inamba yabona. Futhi uyazazi ukuthi umuntu wamacala akushuthi. Engingakusho lokho because nama akukho kungifikela emqondweni ngaphandle kwalokho. Yabo. Ngoba inamba mungayazi uyayi-answer uthi hello. Yabona. So yena mezazi ukuthi abantu bakhe mebemtshena laba mhlawumbe abafaka lapha kumina ukuthi wena ndoda iyo le ndoda le ungayi-answer ifoni akayi-answer ifoni uyagapha. So mina udaba lami lithanda ukuba nzima because kuya ngokwehla ngempela. Ngithi ngifuna ukubuza lo nto ukuthi ufisa kwenzakala njengamanje. Unaqedo lemizwa yokuba umafendane nje one way. Hey wayibeka ngenye indlela nawe baba. Le yokuba umafendane ngiyithanda impela because yabona nami sengizamile. Angazi phela inhlanhla itholakalaphi. Ulishayile ivirgin wamshaya umuntu oseshayiwe, wabashaya abantu abaright, wabashaya abantu abahle. Ikuphi inkinga manje? Because usuphelile unyaka nganje but izinto ingahambi grand. Already liyaguga manje uNkulunkulu ngalithatha noma inini. Kusala kwenzakaleni ekhaya. Nama flop nawe uyawenza ngala. Yabo. You never know ukuthi isikhathi sokuthi uboshwe sofika nini. Yabona futhi izindlu kusakhona ezodaka ekhaya kodwa kuthiwa kuzela insizwa. Yabo. Umuzi emakhaya uyadliwa so manje into ebengingayicela nje ukuthi mhlambe mekukhona ukuthi khona onomnyakazo othize ongakwazi ukukhipha mhlambe akuthi angazi into engafakwe yona mhlambe izilwane mhlambe yini because ngayithola nezingcaba ngifuna ukweqamba amanga kodwa ke mengakhona umuntu ongakwazi ukusisiza kuleyo nto bengajabula ukuthi nami ngisizakale yabo. Ngingahlezi kunjena ngikwazi ukuthi ngiqondise izinto ekhaya kubuyele ngibe indoda nami because sengiyishwebile esikoleni yebo kodwa ke sekukhona ungavuka mengase kuphume lokho kusegazini nje kuphela. Yabo mfethu. Mfethu asibonge isikhathi sakho sibonga nethuba ukuthi uzoxoxa nathi udaba lobucayi ngalendlela. Sithemba ukuthi mhlawumbe ababukeli bethu lapha ekhaya khona usizo luzoqhamuka nathi la kwi-Black Life khona umuntu esingamthola ukuthi akusiza kulekelela. Uyeke wonke lo mkhuba ngoba egcineni zobizwa nge-rapist ngenxa yalento. Sibone ukuthi mhlawumbe ayikho indlela ongasizakala ngayo. Yebo mfethu ngajabula impela ukusizakala bafethu. Ingakho nami ngibhalelela ekhaya ngase ngabizwa nje ukuthi ngisondele ngakhona ngizolibika udaba lami nami belizwe abantu. Mfethu asibonga kakhulu. Yebo. Le Black Life TV igama lohlelo impande zama-Afrika luzodaba lami mfowethu alikhuluma ukuthi wahamba nje naye semncane yofuna into ezomlekelela ukuthi abe indoda ngokwanele kanti la yakhona yiswa umngane akakazi umngane angene kulento kodwa wayenepressure ukuthi abangani bakhe bonke bawomacaphu nakusale yena nje umuntu kazana nje wasengena kulento ke mayengena kulento ithi lento umthetho wakhona ufuna kube khona abantu besifazana abathi lalala nabo. Cha kuhambe kwahamba kwagcina sekungena nasegcekeni ekhaya lathi khona selale nodadewabo baze baba babili. Okuyinto ke angayithandi neze manje abona kahle sekufanele iphume egazini lakhe ngoba ekugcineni iyomfakela amacala. Akazi ukuthi isikhathi singakanani udadewabo besathule kanje until baze bagcina bekhuluma beliveza udaba ukuthi nanga ubhuti esiqeda ngento ecijile. Ake sizwa ke ukuthi uphawu lakho ukuthini lapha ku-email address yethu nalapha na ku-comment section yethu. Igama lami Case Chaka ngalo uqala eBlack Life TV igama lohlelo izimpande zama-African sale kahle.